ufuna wonke umuntu akhululeke. Wow, thina sithi ngoba okunye futhi okay. Angithi ngithe 11 o'clock or 10 o'clock. You till 11 o'clock. Yeah, ngifike 8. Yeah, no. Menza ukuthi sithole space. Okay. You see. Yeah. So now we start what time and manje angiyokhuluma izinto eziningi. Okay. Because isikhathi bani manje? It's 12 days. 12. Yeah. Yeah, ngithi mina umama ngiyamazi. Okay. Nendodana ngiyayazi. Yes. And ngizilungisa. Okay. And sokuselela umntwana wentombazana ayiwani. Okay. And you must understand intombazane iza nokwenyana. And manje uyazi abakwenyana benzani. Then the way ngini addressa ngakhona manje, I don't have any problem. If basebenza lapha ngizobanikeza khona ba expand ngine space ngizomela lapha. I can build for them because ngine hardware manje. So I don't have any problem. And umama njengoba ala eThembi ukuseduze neThemba lo. Senza kahle ukuthi sihlale eduzane nalapha. Into eziningi ngeke ngizikhuluma but ngifuna ukukhuluma ibusiness. Phela and ngeke ngivume umama asogole nalomntwana kasogole. Ngibathatha nje lo ngimthatha njengomntwana, lo ngimthatha njengomfazi kaMfowethu. Mara into eyenza ukuthi mhlambe mina nasizelelana. Angithi yabona uMfowethu makangasele noma akhona. Awukwazi ukusondelela umfazi wakhe kakhulu. Mina ngesikithi sinjalo. Mara manje makucomplaina yena. Complaina nomntwana, umntwana uzile. Angingimfihlele ngathi hayi yonke into sizoyilungisa mara umama mina ngiyasaba ukusondelela eduze naye. Ngoba kusasa sekungathi manje ngene umuzwa kaMayile and it's not right. Where you see. So now way forward mina angimanje ngishada umfazi omusha upastor futhi uyamaza ngifuna bekakhona izolo lapha but she was very unhappy the way kwenzeke ngakhona azange athande uyabona namanje ubhizi ukula kule ndlu uyaclean then ngamtshela ukuthi no singizoyilungisa indaba yalabantu bakaMayile ngiyayazi that's why izolo ngizange kumoshe isikhathi I told you le case ngiyayazi ayina problem. Ayikho into engaphikisana nabo. Yona bavila kazi wena uyibona kwamanje namhlanje uyibona kungasi problem. No, mara party mina into engwarisa kakhulu baba ukuthi abazali bami bebeza kuwe and ubathembisa into engwarisa kakhulu ithi ngokutshela awu bavila kazi ngiphila nawe ngiphila duze nawe neto wena ngeke ubone ukuthi mina wena bavila kazi wahluleka ukuthi ngabe manje wahluleka ukulokhaya ukuthi ubhadala abazali bami kuze umntwana nawo una lekithi nami. I'm coming. Sorry guys. Uyazizwa ukuthi ukhuluma kanjani? Angithi manje umntwana kaMama. Manje naye angithi ezinye izinto ngizalela umama wakhe. Ngifuna ngizwe kahle. Umama wakhe ungisile emakhoti kusenza but ngagcina ngithi no ngamnika so. And if iyawa le business angabuyikini ngoba business yenzani izofa then angasabuyikini manje nawe kanjalo if le business yamakula iyawa angithi manje yabona bathinta thina mara okusalayo ipart lo ngiyafuneka baba because already abantwana sebacalculated so wena moyo ukhulumisana nololo uyamtshela ukuthi mntanami bakaMayile njengokwazi ukuthi kwenzakala so manje ngidecide ukuthi ngibaphele peace if abayamukeli le peace kusho ukuthi kumele ngibaphele peace le ngoba ngiyabona le bottle store yezo sponsors no yezo sponsors because already bona bebasebabheka yazi kunjani wazi ukuthi le yamakula ina marumu ngale muva futhi uyawazi ngiyawazi yeah so now
and namanje mina into zami eziningi engizikhiphe ngaphetheni ephuka ngabi nespace zisesekhona lapha uyangizwisisa but now akuyoba lula ukuthi nithathe le position kodwa i-way forward yini into engayenza ukuthi kungabi lula angeke kube lula ngithi manje ngiyachazela ukuthi kunama-room inkulu leyanto I can't afford to let it go but njengoba ngisho ngithi la ipheleni uyibone le foundation njengoba ukhuluma ngama-car wash mina bengithi way forward yethu funa sizwisisane singaphikisani ngoba siphikisana ngeke sicede and manje ngiyongena komunye umhlangano wama-plot manje hawu so ngifuna ukuthi pari correspondent khona gore o bulela lelolo fe o bulele lelolo and then le rena ga e go hlakana go bona go a re le dira gore ka Saturday ka re tlo fetsa angeke nna be kenya gore ba fitlha go lula mmotso gore batho ba le ko ba fa kara if ba satisfied no leyo to be honest I must be honest with you mina i-way forward bengithi thathani le garage nasekhaya nifike nibakuthazela abantwana and angithi anginazi ngifuna ukwenza ibhizinisi iphi usho ukuthi next month angithi is October kuthi ngoNovember bengakhona ukunipha 10,000 mase kufanele ngiyenze breakdown la ngihlanganisa ukuthi nikhona ukusebenza ngani angisiya ku December manje then i-way forward ukuthi I make sure ukuthi manje ufuna into enkulu ngizowakha la iphelele lapha kuleya foundation because ngine material ikhona hayi ukuthi ayikho ikhona material ari mo tswale la bona ka Saturday no Saturday ngasifoni na Saturday class ngizobe ngingekho mina that is why nenze sure ukuthi sihlangane today namanje nenze sure ukuthi because angithi mina amadodana unodana ngiyamazi ngokumbona naye uyangazi kakhulu but ke i-off-ramp yakho ayingiphathanga kahle I must be honest with you because it's public lapho yabona but ke asiyitheteni ngokuthi i-public yazi bokumele wenzeni wena if awuyifuni public bomas usibiza siye e-location njengoba namanje wenzile angisho angithi lalela ukusaba i-public nokwenzana kusizi because mina wena ukusho ukuthi wena the way ungakhona kumele mina ngizwele wena because when what about me? What about no que space es solo João. Le camo kabula kawash here. You can open a kawash this side. Hey. Hey, carbon position of Lanka. Foundation of Lanka. Kavana it's a big space. I'm a cock of trouble. When I this is and it's a busy place. I need just a change. Yeah. Okay. So space also tomaka level. Eh, bonam. Okay, second case. Okay. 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 Only. No, it's fine. Let's arrange it to go press on a second. Yeah. Normally, ma already not respond space. Yeah. Yeah. Lina the sharp, too sharp. Yeah. Time at Budelia and a police station. Everything again. Everything. If you have a pulano, what's going on? Yeah. It's just I don't want.
a million, I can do millions. Yeah. No, let's take it as it is. So it's a good place. Mama how banya go tsa ka mo bona ka every month ka monthly income 2.5. Kamo ka no ba 3 point something. Kamo le ka no ba it can over 4 block. Le ka no ba 10,000. Mara imagine about the money. Mo ka rekisang ona le mo ba rekisang kamo ba rekisha tsa go rekisha dijo le jwa garage and then mo ba rekisha mo be garage. Okay. Bakwethu njengoba ke sakhuluma sihlelo le-identical force, umsebenzi wethu it's very simple, is to get two sides of the story and then see if you are complaining, we are not going to take your side as a complainer, we are still going to listen to other side what could be the reason baske ba dira justice. Now we have spoke to the respondent, lucky enough everything went well. So my brother, I believe after it family ibile re felleditse ka teichu go re fetse se thoma bese samba step by step bese kuba la khona city sizoyiqedela khona. I'm glad we have came to a proper conclusion mo ileng gore everyone was satisfied, but now they are more than satisfied. My brother, I don't ever say at least a piece is better than nothing. Yeah, to get a piece, I did already loaf because then you create loaf we see it's yeah, Mara this piece really I'm very much happy because Becky Nyaka, yeah, Becky Nyaka, you're not Becky Nyaka, yeah, not Becky Nyaka, Mama. Hey, it's very difficult. Mama, Ari. Yes. But it's very some career, I travel, and then come holy giving, the ribbon channing, like